Madoda ukuzani madoda unzima kakhulu madoda ukhipha 21 ingoma kulo nyaka. Khona kufanele phela ukukhula ukhipha kanye ngonyaka. Ayiqinisekile sahambe kufanele. Madoda yazi ngifuna umalwane. Ngikuthi umalwane umngani wesiningi naye futhi usiningi mfumo. Uqalile. Lana nantwana yakho bathi ninakusisile saze phela. Ukuthi amsazi. Kina ngeke nakufana nojwayela. Tata mchithi sitshwala kabi usitelo mina ngizosonga ishele izitombi ngizoyishela izitombi lezi akayifuna ngizobe imbangela. Yazi sawuthatha imali yamalungu ufuna lezi ingane ngizenzela ama gift lo mfana ngifuna umkhombisa ukuthi ngubani. Malume mdala nje saze futhi imali encananga ngizothenga noto lezi ingane le mali encane nje ayothi anginake ngizobona khona isitolo. Unjani cha? Yesha. Ngithanga inyoka yodwa lana namasnacks ayi1 nechipisi. Right. Ya, sokubelele. Kodwa akusafani shena ngephepheni plastic omncane hayi kodwa ngamalume athi dlala ngathi ngikatshene nalabo abalungu bakho abakutshene before. Sokufuna plastic manje. Hayi kwakho plastic dlala ngathi. Lentwanathi. Mazogana la. Angikani. Bese ngitshela izinto zakho ziqobuze ngiyathatha sakhe. Piti bhodo. Usiningi umnika lokho ngoba ngimthanda kakhulu. Lona naye ngimthanda kodwa amandla ngekho. Badala Fathile. Fathile khona. Style lokuphezulu mina. Awungadlali nawe Fathile khona. Ngabona style kodwa kumelana nami lokho. Kodwa yazi. Tangan. Ini jalan mana kan tinggal di. Ya mesti ada kamu suci macam hoban. Anginalo lokuxoxela Fathile. Ayo kita ni stress ah macam kacilin. No, abang kecil ni stress. Kompensasi ni wane chepesi mana nane. Nami bengimenza ngoba bengilinga imali. Enginayo imali. Menjadi ni sana.